Kunjalo ke makhehla, kunjalo ndoda, kunjalo sobhuti, kunjalo mkhulu. Kunjalo gogo, kunjalo salukazi, kunjalo sapho, kunjalo mkhonkosi. Sekuhambe iy'thunzi manje, kufuneka intanga. Bonke abantu abasetshenzelwa ngumuthi. Simanje lento ngiyayiguqula ngiyayibhekisa, ngiyibhekisa kuwe. Lo mfula omkhulu waseMagu, siyisile kaMpondo. Siyakhulekela bekunene, siyakhuleka semalangeni. Hey, babukele emakhaya. Unenhlanhla, use-East London, use-Port St John, useMthatha, use-King, use-PE. eBhayi, useTinarha, useCape Town. Ngikhona la e-Eastern Cape, le nto ngiyayenza ngithi namanje qhubekani bene-believe, qhubekani nazi ukuthi isintu senu sibhekise kuphi. Manje ngila kule ndawo le bathi kuseMagwa, bathi iMagwa Flows, iMagwa Falls. Ngizama ukuthi lana kunenkanyamba ngendlela yakhona-ke. Kepha izinto still ziyenzeka ngoba umfula lo ngithandayo lo kakhulu ngoba konke lokuthizeni kuyaguquka kwenzeka ngale ndlela efunekayo. Sikhulekela kuni ke mahlophe, sikhuleka kuni ke mabhengu, sikhuleka kuni ke madoda amakhulu. Sithi konke akukhileke. Yedwa umnyama uvela ukhanya kuphakame zonke izinto. Lala ngikhona indawo lejule kakhulu. Kepha ngangize ngichaze ukuthi sizokwenza ini sizothini kodwa le ngingakusho ukuthi Hayi konke kuyanqobeka. Unenkinga unenkinga yani woza ngikusiza. Uphinde usubscribe lapho. Mina amathenda ami akahambi kahle. Abantu bakithi sebazi ukuthi igubhu kuphela esizayo. Eh akusenjalo. Igubhu ziyasiza kodwa nokunye lokuthizeni kuyasiza. Kodwa ngithi manje khona into mina ngokwami angizange client angizisele muntu kodwa ngizoyiphakamisa mina. Ngithi hhayi konke kuyenzeka la. Khona into engizoyiphakamisa nje kahle konke kuhambe kahle. Qhubekani kube kanjalo. Manje eyi indoda izogeza-ke manje. Ngiyogeza ngokwami ngoba kuthiwa umuthi before. Mina ngithanda kanje. Umuthi before ngikunikeze wena. Kuyafuna ukuthi ngiwutheste la kuma ukuthi wenza njani. Mayi babo. Hawu mo. Phezulu. Hawu mo.